leli thuba sibingelele ubaba benoma egameni likaJesu Kristu. Ngiyacela sibaqhubele izandla Thank you. Sibingelele gogo basalwane egameni likaJesu Kristu. Manje kunamazwi abamsisho baba manje nazi ubaba usazowasho gogo bazalwane siyambingelela. Amen. Sibingelele umama umfundisi uTsofeti, sibingelele nobaba wakwakhe baba Shusha nomama, sibingelele umama Nene baba Khuzwa nomama, the leadership of the church, obaba omama osisi Sunday school kwelihle lika Kristu igama. Amen. Bengicela bazalwane ngemvumo yalapha ekhaya, angiyena umuntu othanda ukucula isikhathi esiningi, kodwa bengicela kulo 3 minutes ningiphe 5 seconds ngicule nje ngithi ukudweba ngithembele bese ngiyabuya. Alibonge igama lenkosi. Manje leli culo behlele kakhulu enhlizweni yami yazi. Nikhala nicabanga ukuthi senza inkonzo yomnikelo. Amen. Ngiyacela ukufunda lapha kumina kufundeka kanje kuthi honor the Lord with your wealthy, with the first fruit of all your crops, then your barns will be filled with overflowing and your fat will be brim over with new wine. Ngifuna ukufunda iversion yesu egameni likaJesu Kristu. Iversion yami lahlekile. Kodwa ke iBhayibheli bazalwane kafushane lisitshela ukuthi asihloniphe noma or iversion yesiZulu mangabe uyifunda nje iqala ithi dumisa uNkulunkulu uNkulunkulu ngengcebo yakho. Alibonke igama lenkosi. Now ke ivesi esifundayo Solomon mekhuluma ngalo usivezela into yokuthi kukhona izinto ekuqala kuzona futhi kukhona izinto ekugcinwa kuzona. Now ke into ayishoyo uSolomon la esikholelwayo ukuthi he is the one owabhala lencwadi as kuma first chapters awu 9 aba Proverbs ukholelwa ukuthi yena owabhala, but into ayivezayo la usivezela ukuthi kunento ekuthiwa ukuhonorisha uNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi. Now ke ngifisa ukuqala ngesiphetho samanothi ami ukuthi mangabe sikhuluma ngeHonor bazalwane, bathi abachazayo bekhuluma ngeHonor bathi iHonor is to high estimation, is a high estimation and is giving value and the ultimate authority. Now ke mangabe uwenza iHonor awubheki njengomuntu ebheke bonke abantu,
kodwa umthatha lo okufanele umuhonorishe umususe phakathi kwezinto ezijwayelekile noma izinto ezifanayo bese ubuka ingemuva lakhe ubuka ingaphambili lakhe ubuke icele lakhe ubuke linye icele lakhe but mawusuthi uyambuka umbone ukuthi lo akafani nabanye abantu engibabukayo nje phakathi kwabo. Now ke usethi-ke uSolomoni into esiyenzayo because mawubuka the hierarchy of honor iqala isivezele ukuthi the first honor umuntu ekufanele ayenze kufanele ayenze i-honor kuNkulunkulu. Now ke ithi-ke God is the first one ekufanele umuntu amhonorishe. Okwesibili bese lithi parents. Now abalandelayo abesibili uhonorisha the parent. Abesithathu you honor the authorities and the leaders. Uhonorisha abaholi nabantu eziphathimthetho ezikhona. And then the last one bese ithi-ke you honor all people. Now ke honor starts from God and ends from God, ends to God. Now ke into yokuhonorisha uNkulunkulu ithi uqala kuNkulunkulu ngoba ngingaqala ngiyohonorisha uMamnene njengoba nje enjena nje ngifike ngimhonorisha ngimhonorisha but mangabe ngingaqalanga ngabuka uNkulunkulu bese ngibuka uMamnene yo honor leyo i-honor engaphelele. Now ke uSolomoni ke usesitshela ukuthi honor God with all your well-being. Now usethi-ke awukuthathe ubuke all that you have bese ububeka laphambi kobuso bakho bese uyabuka ubuke lokho nakho ukuthi ukuthathe. Now ke usethi-ke uSolomoni aba-honorisha uNkulunkulu their bands iyagcwala igcwale ichithime. Now ke uthi izinto okwabo and the surrounding and everything that they have iyagcwala ichithime. Now akudali ngokufuna ukuthi kugcwaliswe ukuthi kuchithime kodwa kudalwa ngokuthi honorishwe ngoba uNkulunkulu look how you honor him and bese yasuka athi lo wenza okuhlukile kunalabo abanye abakwenzayo. Abanye bayathola ithuba lokumhonorisha kodwa bangamhonorisha bathi lo asikwazi ukushiya amabhakede akhe nakho konke kwakhe kungachithimi. Ngifuna ukusho lokhu-ke bazalwane ukuthi when Solomon was speaking this wayekukhuluma to the faith church, to the faith community, abantu bokukholwa ngoba awuyazi understand lento ungakholwanga, awuyazizwa ungakholwanga ngoba uzothi imali mangabe ifika kokuqala angikale ngiyovala uthuweka ngazi umuntu usho bazalwane angiyovala lapha lemvala khona bese uyakhohlwa uNkulunkulu kanti the principle yasekhaya ithi you start from him you end ezintweni zakho ngoba mawuqale kuyena izinto zakho unamandla okuzivala izinto engavalekile kuwena and unamandla okwenza izinto enga-overflow empilweni yakho. Now the lesson we learn from here, we learn ukuthi we have to prioritize, we learn priorities ukuthi akusona zonke izinto edinga ukuprioritize kodwa ikhona izinto edinga ukuprioritize. Okwesibili sigqugquzela it encourage us to trust him ngoba awuyokumhonorisha ungamthembayo, awuyokumhonorisha ungamazanga, awuyokumhonorisha ungahlangananga naye. Now ke okwesithathu it connect our giving. Awubazalwane nali i-sentence lokugcina uthi it connect our giving with God's promises. Ukumethemba noma ukumhonorisha kuthatha umnikelo wethu kuyomhlanganisa noNkulunkulu and mase kumhlanganise noNkulunkulu umnikelo wethu kungabe kusaba owethu kodwa kube ukaNkulunkulu uthi now sihambe sibanjwe uNkulunkulu le mali sispenda
ability to produce wealth. Umuntu onalishayo uyaunderstand ukuthi lokhu enakho kuvele kuNkulunkulu. And angiyakumgodlela uNkulunkulu mekufika ithuba. I close with Proverbs chapter 16 verse 3. Uthi commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. As you commit yourself to God, as you honor Him, no, uzohlanganisa umnikelo wakho nezithembiso. And yokuhonorisha nje uNkulunkulu uzokwenza imali yakho bazalwana ngazi. uNkulunkulu angathi uzokwenza imali zethu lezinto ezenza zilahleke ingabe isalahleka. uNkulunkulu ngizwe nathi uzokwenza imali zethu lezinto esispenda kuzona singabe sayispenda khona sispende kuNkulunkulu esispenda kuNkulunkulu uNkulunkulu bese yandisa. Commit
sebeyaqeda igama likaJesu. Glory to Jesus. Man mind ufuna isnake. Phethu bana indawo nokushosha ngivana. Manje wena receive ufuna ube isnake uzobona umhlobo ubona seyinto. Amen. Mazoqala. Konjekele basithi. Hayi uJoyela unomethi. Isicathulo sakho. Apha kuzipho. Lalo isolisi. Club blocking. Ngeke ngokufana manje sokulamsini yabona. Let us pray. Izwi lakho Nkosi lethu unikeze isinkwa kodlayo. Unikeze imbewu otshalayo. Uwe futhi owenza khona isifo. Uwe usinikeza amandla to attain wealth. Isibusiso sakho siyacebisa sinezezekusiza. Sikunika amandla ethu nawe sothathe wena. In faith that you shall bless us, in faith that you will cause us to lack nothing, in faith that you will continue providing for us. Says as obedience to you is never a waste. Faith in you is never a waste. And upon that we've decided to bring our power to you. Bese sibheka wena uthembekile ezweni lakho. In the name of Jesus the Christ. Amen. First and foremost, sibingelela bezalwane egameni likaJesu waseNazaretha. To our Father, egameni likaJesu waseNazaretha. Sibingelela uma ngingaphathi egameni likaJesu. Because of time, bafuna sibonke balapha ekhaya sibingelela nabogogo egameni likaJesu Christ waseNazaretha. I'll be very short and quick bezalwane. There's just a simple story that I want to share in the book of Genesis, Baba, chapter 24. I'm going to narrate it bazalwane. Genesis wefunda mawufikile ekhaya. As from previous Sundays, Baba has been teaching about umoya oyingcwele. Amen bazalwane. Has been teaching about umoya. I just want to share this. The Bible says, wakhona umuntu eBhayibhelini kuthiwa uAbraham. uAbraham yarisan enigama lendodana yakhe bekade kuIsaka. Amen bazalwane. But Abraham in his old age wadecided ukuthola wathi ufuna ukuthi kutholakale unkosikazi kodwa lo nkosikazi ufuna ukutholakale ngoba seyiswatha one of his servants by the name of Elias mthetho wathi cela uhambe uye kufuna unkosikazi kodwa ufuna unkosikazi ungamfuna noma ngabe babonamo uyomfuna in a far country umtshela ukuthi uzofuna phi futhi he gave him details ukuthi umfuna phi kuthiwa wathi ngihambe uyomfuna unkosikazi wabese khona isaka kuzohlala la masebizwe Elias baba wathi wena Elias mawuhamba uyakhona awuzuhamba wedwa uzohamba uphethe isipho into ofana kuyenze nayo fanele mawuya la uyakhona wenze sure ukuthi uzobuya naye inkosikazi remember so the role prophet Elias eyodwa was to bring a wife to Isaka. The role of Elias was to make sure ukuthi the instruction from the father says unkosikazi babunene fanele abuye nawo Elias kanti lithi uhamba Elias ephethe izipho wahamba endleleni kuthiwa wabesinqaba inhliziyo yakhe ukuthi uzomthola kanjani unkosikazi wesisebenza uAbraham wathi naye ngazoyedwa ukuthi mawenzeka ngifika lapha ngibona abesifazane besemfuleni ozophuzisa mina aphuzise namakameli wami uyena ngizomthatha ukuthi wafika abantu besifazane bebaningi behlele duze komfula sibakhulu wabesethi cela ngiphuzisa amanzi kuthiwa lo wesifazane waphuzisa yena amanzi nakade uphuzisa yena amanzi wabesethi abancolanga yini amakameli wakhe enhlizweni yakhe wayekade sazi ukuthi kusho ukuthi kulo emele ngimthathe because umuntu ongcwele uyazi akumele amthathe sekhethe siyathandaza uyazi umuntu wathi uyena lezobuya naye ekhaya kuthiwa wabesethi baba kulungile wathi wabuza kulo wesifazane wathi ingabe ke ekhaya wathi wesifazane yile ekhaya wabesethi wathi kahle I come from a far country inhloso
Nkosi yami njengoba ngilanje ngiyazula-zula. Oh ngcwele. Njengoba ngilanje ngiyazula-zula. Ngifuna into eyodwa nje, ngifuna unkosikazi. Ngimfunela bani? Ngimfunela isicaka sami esekhaya. Ngoba isicaka sami esekhaya. Mayifika kanti uRebecca, kuthiwa baba uRebecca, she did not hesitate. She knew enhlizweni yakhe ukuthi lento eshiwo lo muntu lo yona. Kuthiwa uRebecca had no doubt. Kuthiwa because uNkulunkulu will convince us. Uthi kwa prophet we will know ukuthi sizokwazi ukuthi lento iyona. Kuthiwa uRebecca without any doubt or shaking, kuthiwa she knew exactly ukuthi lo muntu lo lento ayikhulumayo uqinisile naye. Kuthiwa wabesofika ekhaya. Kuthiwa it was a role kaRebecca to explain to the family ukuthi uyaphi. Wafika ekhaya kuthiwa wathula Elias wakhaza uRebecca. Njengoba ngilanje it's my last day ngila. Ngoba umuntu wento azoyenza it is to convince us. Asikhonvise kuKristu. Wathula uRebecca njengoba ngilanje it is my last day ngila. Mangisuka la sengiyahamba ngiya ezweni ngalazi. Kuthiwa kwabuza ukuthi uyaphi. Wathi ngisuka la ngiye emshadweni. Kuthiwa uRebecca wabeseshiya zonke izinto zakhe washiya nezipho wahamba. Kuthiwa into oyenza uRebecca ukuthi wahamba elandela uElias uRebecca. Ngoba umuntu uyazi indlela uElias. Kuthiwa babenzeka behlala phansi uRebecca wayengahambi. uRebecca akayazi indlela. Owazi indlela uElias. Kuthiwa babehamba endleleni into ayenzayo uRebecca naye ukuthi angazi ukuthi ngiyaphi. Kodwa la oyakhona ngihamba nawe. Masihlala la angikwazi ukuhamba. Into engiyenza ngila wena la oyakhona nami ngiyakhona. La oyakhona nami ngiyakhona. Inoma abindlela ehlikela akabuza uRebecca ukuthi siyaphi. Ngoba lo ahamba naye uyayazi indlela. Akabuza siyaka left or right. Uhamba nje ebhekile. La ongisakhona ngeke umuntu olunjalo. Uyena sihona uyasihona endleleni yethu. Uyena wasindlela siyakuyo lesoyihamba. Asibuzi bantu basendleleni. Sibuza imonto i-right le. Mayithi wrong kunjalo. Asiposti WhatsApp. Sibuza umoya ngcwele. Uyayazi indlela. Eyazi indlela. Uyena ositholayo baba. Nangumthandazo wami. Singamiyeki umoya ngcwele. Singamiyeki umoya ngcwele. As I pray and close, prophet, kuthiwa from a distance besahamba sikakhulu. Kuthiwa from a distance to your surprise. Angena uAbraham owabona uRebecca. Kuthiwa uIsaka uIsaka akamazi uRebecca. Akabonanga Elias Isaka. Wabona uRebecca from a distance. Kuthiwa wasukuma uIsaka wagijima wafike wamhamba ukuze umbone kanjani ukuthi uyena ngoba uyazi ukuthi lo amthumile mayikhanda lo yena nokuthi uprofeti ke useqedile ukusebenza uJesu. Waqeda uJesu ukusebenza wasisindisa waqeda. Mefike ezweni uJesu ePentecost kwabuzwa Jesu ukuthi legazi leli sebesindisiwe nabathiwa Yesu. Wabuzwa nje uthembeni Jesu. Yino ithembile assurance abantu laba ngebadume endleleni bayohamba bangakhathali bagijima bangaphela amandla. Kwabuzwa uthembeni uthenje bani umuntu ozobathwala endleleni yabo bazohamba nabo abavikele bazobatusela. Wathi uthembe bani? Wathi ngithembile umoya ngcwele yothi bakufikela ahambe nabo. Yothi bakunyukela ahambe nabo. Yothi bakusinga ahambe nabo. Yothi balahla abantu akabalahle. He's our helper, our standby, our counselor, our peace. Namingeke induduzo kodwa umoya ngcwele unayo. Noma sisindwa kodwa umoya ngcwele uyasinduduza. Noma sikhala singena endlini uyakhuluma nathi athi why not my son, why not my daughter. Kuzolungana lokho. Noma singena enkingeni asibuza abantu sibuza umoya ngcwele ngoba yena ohamba nathi besishiya abantu kodwa yena he is our standby. Akasiyeki endleleni nasosizini. Akasiyeki nasekusindweni. Akasiyeki naseshonini kwelanga. Akasiyeki. Sithembile umoya ngcwele ulusizo lwethu ngezikhathi zonke. Sithembe yena
noma kunjani sihamba naye, noma kusinda sihamba naye, sithembe yena. Masingene enkingeni asikobuza, singene endlini sivala umnyango ngokukhuzwa abhala umpostoli uPaul athi selisikhali athi ikhalise nzokulu angikhalise nzokulu ezoqoba emthandana. Singene endlini sivala umnyango sibese sishite yodwa inimakhutha phalia kumina athemasu kuna makuta mali ya baba ili ya kuto mali ya baba sipaba ajale mimi sipalunya kumele futa ili mikoto hamina kupalia ili ya kapana koto mali ya palia sitigane sepa ili ya kopa oto palia nisoni na kumele ili mikoto palia ili ya kopa oto palia sipaba ajale mimi sipaba makowe kapalia baba ima otopa ikatalia makupala ima atotopa moyo mwele sebo ina koto imi ikamania kutapa ina koto pala talia sebo ulikwele ule nawe imi nikotonia baba ili akapalia mama yeto imi na koto palia sebo ulikwele kule na usha pala tukalia imi koto pa sebo Ina